Thula. Asibaye naye ntwana. Manqoba. Vuka sokusile, uzoba late. Just So, Yebo fanami, ulele njani? angilale kahle mama. Okay. Yo ma, ngiphuphe kabi kanjani? Uphupheni Phindi? Sawubona sisiphindi? Hayi ngoba. Ma, ngiphupha abanye abobhuti abayifo bangigijimisa. Bakuthola Phindi? Mina manje ngize ngitshela ngazo bebafuna ukungirape or bebafuna ukubamba inkunzi angazi nje ukuthi kwenzakalani. Hayi, kufuneka simelane nalomoya we-rape nowenkunzi empilweni yakho Phindi. Hayi ma, impupo nje sekuyabhidlizwa. Lezi zinto ziyakhulekelwa. Izwi lenkosi lithi silethe izinkathazo zethu kuye. Umntana abantu uNkulunkulu yiwo lo wazohamba wayohlalela ezulwini. Abalekela zona lezi zinto zeni. Kufuneka sikhuleke. Kuyawuhlwa ma. Uthatha mawusatsha. Hayi. Ngiyacela usikhathi ukuthi ngihambe. Hello, bye-bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Bye-bye mfana. Magodini, mphethe Christmas present isikhipha. Pratambaye. Kunjani? Later. Asiphethe umdofo ngo-2008 yabona nawo yenza ismash. Magodini, ngide ngine-tracking device, nifuna ukungibophisa. Niyahlanya yini? Relax Pratambaye. Le nto sesiyisebenzile. Uyayibona nawe le. Ispecial suka sihlale. Akusheshwe-ke manje uthini Pratambaye? Nina Magodini achitha isikhathi, niyashesha ne? Okay, ngizonikeza 10 rand. Ini? Pratambaye, yini uyahlanya? Hayi baba sihlali la. Asinasikhathi, asinalanga lonke. Okay, ngizonikeza 15. No, Sky 17 man. 17. Okay, deal. Nice doing business with you. Okay, asambe nise office ngiyonikeza imali. Boy, hayi Jayami, angitshela Jayami. Sengifika abantwana bebengibamba left and right. Ngase ngayithathela-ke noma ngifuna-ke Jayami. Phela wena uyasho. Awunawo kahle. Awusaba abantwana. Ayikho lo. Skipata. Boy, skipata. Awuzi indoda sithi ihlabile lapha. Jona esho ngivukile ifanda. Ntwana. Abantwana wena ngeke uzulunge lapha. Abana nje ithama lami uqale lithi ayikho inkomo ubuthongo. Utshela mama uvuka yini? Yasho itema lakho udrive ama-taxi. No, ntwana. Lewa own ama-taxi. Terminator wena. Le ntwana le fetha Kenya yasesile. Mama Shani.
kuze kube yilesikhathi angikakwenza amagwinya noma ngifuna ngizenzele yonke into la isona Cha mnumzane. ububhithi Beauty use-changing room sagcoka uniform yakhe. anibheke ukuthi kungole kanjani la isitolo ama-customers wami nifuna azothenga amagwinya esitolo singole kanje niyawufuna lo msebenzi noma nifuna ngikasa abanye abantu baningi abandlali lokuthina abafuna umsebenzi Siyafuna mnumzane umsebenzi. Kodwa besicela ukuthi usixolele kutolunga ngemizuzwana nje mnumzane. Ngicela ushela yimi, kushiye etandleni tami mnumzane. yintoni ingxolo kangaka so early in the morning molweni madoda hayi brozex mhlobam hayi mani ukhathaza yila abantu mani bavilapha ubheke isitolo singole kanjani khona manje amakhastama kufuneka azothenga amagwinya bazothenga kanjani isitolo singole kanje Hayi yehlisa umoya. Uyabona thina njengabo-businessmen. Uyabona into ezinjengalezi akufanelanga zikole umoya. Uyabona-ke manje izokona ilanga lakho lonke-ke manje. no ngezwa mhlobam aseofisini lami sokuxoxa khona beauty awenza itiye lapho hayi hlala nasi situlo awusho-ke mngani wami ubekwa yini la ekuseni kangaka Mbizo mntakababa, angithi ngizisele zayi-DTI forms esasithethe ngazo. Uzokwazi ukuthi uregister i-supermarket le yakho, ibe inkampani mhlobami. ngiyezwa mngani wami ubungasho kodwa ukuthi isithathe zebhizi sibeke icele nje kancane awusho unjani nkosikazi nabantwana Fadile, azithethwa eza. Ikhawufaka ibhotile sisele ma. mngani wami ekuseni kangaka Fadile, le nto ayibhalwanga ukuthi 3 times a day. Lathi isolo noma kalibini ixesha. Beka ibhotile qha wena. Ya kawubizela mna. Bakumosha abantu mana akwazi nawe ukuthena uthatha abantwana babuya le eVelgadag nakozibhecelezana uzoba neza umsebenzi lo. Yabazama. Good morning, class. Morning, ma'am. I am Mrs. Mabena. I am going to teach you life orientation this year. Some of you already know me just like Bosi. Therefore, I'm going to introduce the scope of life orientation in grade 11. We find that in the FET phase, we've got 4 learning outcomes. Learning outcome number 1 is personal well-being, whereby we are going to learn about how to take care of your health. We go to learning outcome number 2. This is where we are going to learn about the different kinds of religions. Hey, you two. You're making noise. Futhi nje kahle kahle ngobani nini? Ngikhulumile ngitheni ngobani nina? Mina nguManqoba ma'am. Wena? Nkosinathi ma'am. Awumbuka ushanela ngeinkobe. Awenza ukhumule lawo macici. Mara ma'am. Khumula lawo macici. Ay. Wena Manqoba, every time I come to this class, ngifuna ukukuthola uhlezi la. Siyezwana? Amara bami ngigrand la nje. Manqoba ngikhulumile ngithe ngifuna ukukuthola uhlezi la. Okay, we go to learning outcome number 3, which is physical education. Ngithanda ukunibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu esangigcinile ngingumama ngaze ngaba ngugogo. Ube muhle ngendlela emangalisayo empilweni yami. Ngambona engidlulisa ezimeni eziningi. Glory to God. Amen. Namhla ngimi lapha ukunicela ukuthi ningikhulekise ngoba ngazi ukuthi uSathane uhlasela umndeni wami. Namhlanje kuseni intombazana yami ivuke nephupho elibi kakhulu bemgijimisa befuna ukumrape. Nendodana yami uStrike nayo ingene kangaka etshwaleni. Kanti lona omncane uManqoba
naye angimtholisisi kahle kulamalanga. Izolo ebusuku ngithe ngiya empompini yangaphandle, ngezwe kunuka ugwayi. Uma ngithi ngiyalandelisisa lapho iphunga livela ngakhona ngemuva kwendlu, lapho ngizwe iphimbo likaManqoba ekhuluma nabangane bakhe. Ngiyacela ningikhulekise bazalwane, ngisempini. Kuwe Baba Hayi. Ithema ke ngicabanga ne. Abe sahlangana shaya le science project elinda ngamanqoba. Hayi akukho grand edladleni mfanazi. Why boy? Abedladleni hlala khona bomama bomthandazo, fanele besothandaza every day fan. Ngithi kusayihlalele nje ngiplomele ngibukele uTV mfethu. Ngize ngoma grease sengimemeza. Manqoba uzosenzela itiko manje ngithi ngihlanyise fan yahlupa boy. Ngilahle phansi fanazi. Hayi nozwakala ndaphendile nje. Uyahlanya ufuna 10 minutes azosihama. Hayi mina man. 10 minutes ufika late ngenkathi. Jona singafika ngabo 4 ngabo 6 zabe sishayile.